Bathi umthethosisekelo waseNingizimu Afrika muhle kunayo yonke emhlabeni. Inhlekisa leyo. Kumele ube nomqondo womfundi kaGrade 2 ukuze ukholelwe lowo mbhedo. Ake ngikukhombise ukuthi ayikho leyo nto. Impilo ingifundise ukuthi uma into iyinhle, inkulu noma isebenza kahle, abanye emhlabeni bayazama ukuyikopisha bese beyithuthukisa. Bathi iShayina yakha amandla ayo okukhiqiza ngokukopisha imikhiqizo. I-Ishikawa diagram ivela, ngicabanga, eJapan manje isishintshile. Isetshenziswa amazwe asentshonalanga sebeyibiza nge-fishbone diagram. IToyota yathuthukisa indlela ye-Kanban. Nayo isishintshiwe futhi isetshenziswa ezindaweni eziningi emhlabeni. Iphuzu lami ukuthi noma yini enhle esebenzayo, umhlaba uyayifuna ukuthi uyisebenzisa emazweni awo. Manje ake ungitshele ngezwe elilodwa oke walizwa lifuna umthethosisekelo ofana nowaseNingizimu Afrika. Eminyakeni engakha akukho lutho abalufundile kuwo, ngaphandle kokusebenzisa ubuthakathaka bayo ukungena izwe. Ihlulekile ukubheka abantu nezwe. Ngike ngezwa ukuthi imodeli yezingxoxo zaseNingizimu Afrika yanikezwa ePalestine eminyakeni eyedlule. Abantu basePalestine bayenqaba. Lokho kukhombisa ukuthi le nqubo yayiyisigcawu ifeki nje, futhi manje isibuyile izosilimaza. Bantu bomdabu, uhulumeni wenu coalition uyaqhubeka ngamandla nohlelo lwawo lokushintsha nokususa izakhamuzi. Njengoba nibona bukhoma ngesiphithiphithi sezikole esenziwe yiBela Bill esanixwayisa ngayo. Kuyadabukisa ukuthi sakhuluma ngalokhu kudala kodwa abantu abawulalelanga umyalezo. Iphuzu lokugcina, niyabona ukuthi uma izakhamuzi zibabuza ngemithetho noma izinqumo abazithathayo ngoba kungekho ncazelo enengqondo. Bavala indaba ngokuthi, umthetho wezwe loyo noma bethi, kusemthethosisekelo. Isikhathi sesifikile sokuthi sithi asisenandaba nomthethosisekelo. Fuseki umthethosisekelo. Njengoba sathi asisenandaba, fuseki kubandlululo. Sesifikile leso sikhathi futhi. Downloada i-app yakho mahhala bese uthola olunye ulwazi ngaphansi kwesigaba somthethosisekelo. Isimo esidabukisayo lesi, ayikho idemokhrasi ezweni.